Ngiyaningelela abantwana benkosi enkulu ukuthi kushime eNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseDuba Besabe angifundele umthandazo weSabatha inkosi ngisiza. Ubani mahlaka uhlakazeka weSabatha isilabelelo Bandla lenkosi masifuqe sithandaze amen. Ngiyaphinda ngiyanela amanazatha ngcwele enkosini. Nina amanazareta nakhethwa nasalala uma nilani sizulwini noyiphumela nina ukuthanda wenu. Ngithi angibabonga abantu balelizwe lonke inyakatho kuvuleka kwenhliziyo zabo abantu baseMozambique nje bemabebonga umhlangano sasade sileli isonto naliliya laseMozambique kwakade kuyelala ekhaya kodwa sesesithi nomvangeli umdluli athi mina ngoba ngiyabona bayakhala abaseMozambique. Ngiyacela ukuthi laba bazocela umhlangano wasesbonisweni basizwele babazwele nabantu baseMozambique babaphe isondo. Amen. Abazange beyiqinisa inhliziyo bayithambise bathi base ubaba esho njalo siyabonga. Namanje kusakhulunywa eMozambique. Amen. Ngoba abazakwa sahamba sasike bancane. Ushemba kaza bemncane. Bayahlupha abantu. Abayikhona into abayithandayo. Iyona futhi into ethiwa ama-friend network.
Thoma ngaye eMozambique ngiyobuya ngikupangela. Hayi ushembe akavinjelwa. Yebo. Noma ke sakuthola ke kodwa yona esasakuthola lo sakuthola kodwa akuyona into yabanzima kakhulu. Awushende ke kumqonde. Umazi khona ingoma le kayithi malamulo. Uthi ubomvu, umhlophe, uhlaza, unjani, umnyama, umhlophe akakumazi. Ithi angibonke labantwana abalelizwe lasenyakatho. Ukuthi bakwazi ukuthi ingane zendoda yodwa ziyakwazi kwabelana ngekhanda lentethe. Futhi abantu balelizwe mabe bemlalela umfundisi wabo wasekuseni kade ekhuluma bayawongena ezulwini. Engalazeli kathini kanti nje inkinga yekhaya. Into enjengale yenzeke la hayi ayikazenzeke. Ukuthi ushembe afikele kunina ngakusasa bese vuka yani mema bafowethu uthi nani
Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu Nkosi zingibusisa. Ngase ngibatshela ke abantu bale Mozambique uthi njoba ngila kunina abagcotshwa basesibonakalisweni enyakatho yonke engivumele kuba bekuyisonto labo kodwa abazange bagoqa inhliziyo bayidedekisa bavula izandla bathi mase kusho wena baba hambe wabona eMozambique ngoba kade wabagcina. Ngiyabona ke leli sonto nalipha abantu baseMozambique lapha endwa laba inyanga ezintathu ubona kundiswa khona umtabela ngithi awayiphethe Inkonzo wazi wakhala inyembezi ngesabatha ejabulela lokuhlupheka kade bekuhluphekile ushebe bengamazi khona bazalwa baze bagana bengambonanga bemgcina emafodweni kodwa ifika kubona ushebe ubushembe kahlani ndawonye. Amen. Enakwenza bantu bakulelizwe ingathi abantu bangasithatha lesenzo amaNazaretha wonke ngangcono futhi kube le nkonzo yasekuseni ibila ecishe kupholile khona amaNazaretha entabeni iKhenani bebe uphenduka bonke abantu balibona usizi lokukholwa ukuthi ukholwa ufuna ukuyeke iphi uyeke uphi uyeke uthande uphi. Kuyindawo la ekhaya iyasho ukuthi ila khona baba mkhulu efehla khona ikhali zalobu buNazaretha wona nje kuyisibusiso esikhulu kabi ukuthi sisuke endaweni yangakini sicross iborder sisukela ethempelini lakho lamnandi wabo webantu benkosi. Akukho nje la ngathi sasahlupheka khona nama ngimazi ushembe uthi inhlobo lento angiyazi uma ngibona ngila ufika umuntu athi usisize emotweni sidingela nemoto bese uthi yini inhlobo lento leyo khona yonke indawo kodwa ngithi angibabonga abantu balelizwe abanye abantu bebeyonqaba nesonto labo kufanele sikhulule inhliziyo umfundisi bekhuluma ngayo inhliziyo
Ngoba igcina konke okuhle nokubi kodwa uma uwagcina okubi kuba kuningi okubi kunokuhle. Ngithini abantu balelizwe osizini bosisi. Ngibonge umhlangano owangena la umhlangano ngayizolo ngakusasa wawuphuma umhlangano waye Mozambique kodwa abantu balelizwe ngobona angabe khathazeka ngabona behalalisa bejabula. Okwenza wena bantwana baNkulunkulu ngithi ize ningavumi. Akufika noba ubani efuna ukunona. Engabe. Yazi ngijwayele nokubona amahweshembe mayesephuma la kade khona abantu bayakhala kodwa abala ekhaya babengakhali babejabula behalalisa. Ingakho manje ngiyabheka ukuthi asambanga nenyembezi la siyakhona ngoba phela ayikho indawo esahlupheka yona ngisho ebhoda zange sihlupheke akukho la sahlupheka khona. Sasa ayufika la sisiyakhona. Ayisabuya. Kuba ikholwa ke bantwana kaNkulunkulu iyona leyo nto. Abantu bona abacuna ukusiqunuka kodwa bayahalalisa batshengisa ukujabula kodwa ushembe uyahamba yakwezinye indawo kodwa abantu bahalalisa bayajabula. Ngiyacela abantu ezathalelizwe uNkulunkulu lezi inhliziyo yanipha zona angaze angiphuci nangolunye usuku. Ngoba nganimuka phela sengiphuma la. Nahalalisa sesihamba ekuseni sifike ngayizona ebusuku. Ngabona ukuthi akekho ozenzisayo labantu bahalalisa uhalalisa ukusuka ngaphakathi enhliziyweni zabo. Ngibonga kakhulu ke bantwana baNkulunkulu ukuthi sithi sisambile nisibhasobhele kahle impahla zethu size sibuye nisibhasobhele. Ngibonge futhi nokungilinda. Ngafika la nangihlangabeza kwamhlophe emgwaqo kwamhlophe igceke. Naphinde futhi nangilinda sengibuya naphinde nahalalisa nje ukuthi lento lebenilindile neyazi. Amen. Ungifundele lapho Job 5 verse Job 5 verse 7 to 8. Munani uvele mafi
uthulile. Ngakho bekezelani. Ngakho bebekezelani bazalwane. Ize ifike inkosi. Bekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba. Sayibonini esiyigugu. Bekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu. Ebekezelela sona. Size sithole imvula. Yokuqala neyamuva. Verse 8. Bekezelani nani. Niqinise izinhliziyo zenu. Ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. Ngiyabonga mangeli inkosi ibusisa. Ngibonga ubekezela kwenu maNazaretha lelizwe. Ningilindile ningiphasapele nezinto zami ngise Mozambique. Mina ke maNazaretha uthumekile. Base ngifika la sengibuye eMozambique. Ngapholisa amaseko ngase ngungenisa imdedele. Ngalo lo suku ngafika ngalo. Kuba usuyangena ke namhlanje. Lo sesiuvala ke namhlanje. Amen. Nangesathi ngibuya khona eMozambique. Naphila nezinto enaniyenze ngifika. Naphinde nangihlangabeza. Nahalalisa. Nibona isifikile lento esilindile. Ngathi lapha kulela lizwe sengifunde ulimi lakho kancane. Ngathi maNazaretha seMozambique yena neranza hayi bajabulanga abantu bakhona. Nalike umdlalo maNazaretha lenyakatho ngiyandithanda. Ngiyafisa ukuthi amaNazaretha engathi angenza njengoba nenzile ayenze afane enze lento efana nale ezweni lanyakatho. Uyabona mase amaNazaretha enze lento ngaphela uxabana nokuzondala ngaphela. Lande ngamandla kodwa ibandla lethu. Ungalo ukuthi wena uyisolethise lakho. Cha, umNazaretha sebandile. Umuntu mawumtshela ukuthi ene khona abacelile. Uthi ke sibavakashele sibaphele uhlale sikupha nina. Hayi baba. Uthi umkhulu wami ilanga siyaphikiswa la emhlabeni kodwa ezulwini siphikiswa. Manje kube kuphikiswa yena zathi hayi baba leli sonto kusuke kuyelethu. Cha kulona leli elikashe.
into enenzile abantu bala enyakatho ayi nathi sasixakekile noba umbangeli umdluli abantu bale eMozambique bafika befikile kude eMozambique ngoba besiwala beza kuthina kathi sengibakhomba kubona umfundisi Shoes Nantombela nomzela ahambe nokhuluma namadoda nama ngibona into ngathi thathu kuba ifindo ngiyayidlulisa ufana nomuntu ohlupha pastor ma usuthuma uqhama wasemnyango ngibaleke ngene endlini usuthi ngithi uyahlupha Tena talali. phela ngeke umuntu wamele umuntu ohluphayo Awulutho. futhi mina ngizifisa ukubaleka kwami ngoba ngifuna ukubona ukuthi ngiyakubalekela khona uzoyiqoqa uqale phansi akuxoshwa umuntu la khona uzoyiqoqa uphinde uqale phansi umuntu ayenzeka phela umuntu agcine ngasazi njengoba desho umfundiseni ukuthi ugcine ngasazi umuntu abona inyama okufana thandani ke bantwana bankulu nibe munye ngekhathi zonke usuku nemini ngifundela incwadi kwabaseRoma Roma 12 verse 9 to 11 abantwana akaNkulunkulu baya
Masutholile songafunda. Ba. Uthando malungaphi? Uthando malungabi nakuzinzisa. Kufanele uma umthanda umuntu umthande ngeqiniso umthande ngempela. Amen. Nenyanye okubi. Bese uma khona uthando kufanele kusuke. Nibambelele kokuhle. Nibambelele kokuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando. Thandanani ngenhliziyo ngothando. Lobuzalwane. Ekwazisaneni nandulelane. Ekukhuthaleni ningenqeni nivuthe emoyeni nikhonze inkosi akukho kunye. Yeke mphatheke kabi nje makuthiwa amaNazaretha awazwana ayashayana. Uyashayana amaNazaretha. Sosebenze njani amaNazaretha senishayana ngisabathe esintweni? Khuma nje induku nje ngisabathe. Usephelele ukholo. Futhi induku ngoba phela lesiphatha ubhoko induku nemvubu kuyapi la kuba singene mahasha. Ngiyabona lemhlangano yakhe ubumnyameni. Mase khanya yabhetha ngoba phela makusemnyameni niziphatha imvubu. Mase uyisabathe emini seniphethe imvubu sekusekhanyeni ushaya abantu ngisabathe. Fukhohle ukuthi isabathe. Nibanga ukuba bashumayeli. Ungayibanga into washembe. Ngabanga into engayona yakini. Bahlale befika njalo kumina. Beze ukuthi ayisengishayiwe baba. Omunye washawe egoli wathi wayetheni? Wathi ngitheni mina? Konje wathini mbangela usho kumbuzo. Wathini? Legoli. Lo mshaba bathi ucishe bamphula iqolo. Wathi mbangeli ngithe mina abantu bangashawa. Ba. Kodwa ke phela umuntu mayefuna ukushaya uzokushaya. Base bethi labo bafuna umshaya. Ubukuphi babesho njalo. Wangabe saphendula yasho induku. Esho ubaba nje uthi benginguphi. Ayiphele induku. Uyathi nenduku esontweni ungadololozeli uyibhumu nje. Alwesweni nomhlaba. Angabe ingube umNazaretha. Akube inhliziyo. Masi la amaNazaretha sisezulwini. Uyiphumela wena nje ngokuthanda kwakho. Sikuphelele la. Uhamba ushona ukubona abantu abangaka. Manje ngifuna ukuphuma la uzobuyaphi. Sungivumela inhliziyo. Amen. Iyacetshwa inhliziyo embengeni. Awusaba uzoyicela kumina uyicela embengeni.
Inhliziyo into encane kabi. Inhliziyo into ayifani nempethu. Impethu incane. Kodwa la ifika khona ifika ibonise yonke into ekhona. Sithi masila sizobhala amagama ethu incwadi nokuphila. Manje mawuzobhala igama lakho incwadi nokuphila phuma kwababi. Oh ngoba yona into amayinhle. I-opposite yakhona okubi. Yabona makhona ubungcwele. Nokulahlwa khona. Futhi khona into eliyezwa abantu bathi manje umuntu makathi khuluma ephethe inkozi athi umuntu bekhuluma ngayo cha. Wakhuluma ngayo kanjani? Enkozini kaShembe, kanti uShembeni wena. Yini leyo? Mangabe ube nenhlanhla. Wathi uNtombela ephethe intshumayelo. Ephethe inkonzo. Yasiyakigiyela wena oyakuyela ufuna umkhawunti intombela. Cha. Ngithi ngizokubonga. Bengisile nongazi uzoyitshela bani. Ungathi ubutshela mina, hayi. Manje sengithatha ngoba kusekhona into seyikhulumile lento. Kwavele kwehla lento ebengisinda. Hayi ngiyombuza ukuthi umuntu uthi ubeyethile esontweni. Ekaba kwakho lesonto. Cishe ngathi likayihlo lesonto. Singathi masizila yabona thina nje basama ngenyawo sina. Khona abantu abasithumile la ukuthi sizobakhonzela. Manje singathi masama ngenyawo bethembele thina sama ngenyawo bona sebahamba basekho la. Bese thina sibakhipha ezulwini. Mina ngangezwe umkhulilanga ukuthi wathi isihogo siyavalwa ngo6 ngoLisihlanu. Zonke ihogo ziyavalwa ngo6. Zonke zivulwe ngo6 ngeSabatha ntambama. Ingakho nje abantu basemakini besobenithuma benisheshisa ukuthi zani lizobanikela ngeSabatha la. Kudabe khona abahleli kahle. Manje wena awenze ukuthunyelwa. Siwenze wakho. Ngiyacela ukuthi uShembe abaphuma endlini abakhumbule ababuyise. Sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Ubani uNkulunkulu asikhumbule mhla izinsuku zethu zokuphila zinqamuka. Asingenise izulwini lakhe. Yabona la ekhaya. Sihlale nibona. Fika befundisi ngeinhloko. Fika ababishop ngeinhloko. Abanalo izulu Shembe kuphela nezulu. Nabo bayazi phela. Mina kwakhe umfundisi wasemaromeni. Na iziguza khona lesi. Sasinekadi lapho. Lapha qadi. La kwavulwa khona le hotel yakhumbula. Wagijima ngifuna. Ngathi abamlande wabuya weza kumina. Khona usuza pho. Isiza ngamadola ngoba phela imini ikhode. Ulethe izipho. Uthi baba ngilethe lesipho.
uzokukhumbuzisa ukuthi ubaba mkhulu Bombela wayedlula la le mission mayintanda bese behlala phansi beyixoxela indaba zokholwa mase seqedile uxoxa bese phinde yadlula manje kungijabulisile ukuthi nawe uzodlula la wodlula khona ukhokho wakho Ningayona eManazareta lento yini anikuyiphuco ayike into yophinde ifana nale emhlabeni ngifuna ukuze idlule amasosha seMozambique sithatha ngo-size 12 anthina mina ngiqokusize 7 ecathulweni manje abasithatha ngo-size 12 akusasa ayela kumina izocela into ethelele engasangibizi-ke ngonyazi wani ngithi nangonyazi sengibiza ngoNkulunkulu ukuthi into ethi Shembe ngiyazi angiyibonanga nami kodwa yenzeka sengiphethe ubhola ngiyalapha khona indlu lapha eMozambique enamathuna amakhosi akhona hayi sengiya kuyona lendlu engiphethe ubhoko Shembeke mayeqoqa abantu ufika ibonakalisa sesiya ngakhona ke lapho bathi bevula amehlo labantu amasosha khona eMozambique ngase ngilandelwa amadoda amathathu agqoke nje bangigqokile uShembe batshengisa ukuthi yena ubani yabona uShembe setshengisa into ukuthi ubani awulali uthi uyavuka ngisasa uthi uyombheka eJudiya kade uzothi useJudiya akasekho eJudiya uthi uyafenda nethi usuka manje kodwa ngoba usuku esekudinga uShembe la umdinga uzumfica yabona lawo masosha azange asiphelezele thina ayisiselo wamuzi saphelezela amaphoyisa siselo wamuzi kodwa lesathi uShembe sebemdinga uzoxolisa bawufuna bawuthola lo wamuzi ngoba babonile ukuthi ayibo akuyona into le ayijwayelekile impilo ayibokuna balamu mbana wenkosi eManazareta mayifane nazi eManazareta lento yini Masosha sile eMozambique abona imfihlakalo yebo uShembeke wayiveza kuba mayibhala incwadi wayibhale besikhanyela abantu umbani tipha ukuthi uShembeke akuyona into yale emhlabeni wasemhlabeni ukubamba nani ngenyawo kodwa yena wasuka bayiqhamuka namakhehla la sengilandela igqoke njengami mina mana ukuthi angihambi ngedwa ngaba namadoda yebo uthi uShembe uyincede engafundile akafuni futhi umphaphele
yomthatha ngendlela baxolisa bazobaxolisela nabangafikanga babesemsebenzini bathi siyabaxolisela ubona labantu baqhaqhazela ababexokozela ngempela shembe ke manje ngabe ezovuselela uNazaretha ebantwini bezwe yabona hlasa buye eMozambique isibili kube kumhlophe igceke kanti futhi batwana baNkulunkulu sinoNkulunkulu thina yebo khona ifanyazi akukho la kungavinjelwa khona unyazi hayi lokho mina ngakutshela ngomkhulu inyanga yezulu bathi insemlalelo uyendle angazi uma ukade ulela unyendle bese uzinywa ubuthongo uthi uleleni ke lapho wadlula umkhulu sebengalela unyendle sebelele lento engakwazi ukuyichaza bathi beyipapa mabayosithela ngale base bebuza kubantu ababehlangana nemoto kaMkhulu uthi akuyona le beauty leyo kodwa umuntu awuyona wadlula uSathane usho yena uSathane usho uNkulunkulu uthi uSathane akukho ngempela ongavimba usho ngoba ushembe uvula la kuvaleke khona ngiyacela ke bantwana uNkulunkulu bonke abantu abafike la inkinga ezihlukahlukene engathi uNkulunkulu angababusisa baphume lapha sebephile konke kade baphethe neyinkinga kade baphethe siqaqikile Inkonzo usisizwe kuzwini sizovala inkonzo yamanje ngesihlabelelo senkulu 56 156 ngicela umbangeli malambola bakhona la ekhaya solana isihlabelelo Inkosi imbusise Thelani ixilongo
Asibonge.